Ngicela ubuyise isikhathi sami, ngicela ubuntombi bami, ngicela ubuyise isineke sami, ngicela uthando lwami. Ngicela ubuyise isikhathi sami, ngicela ubuntombi bami, ngicela ubuyise isineke sami, ngicela uthando lwami. Okay. Mizwa yami gijima, mzimba wami hlakazeka, nawe ngqondo yami qaqeka, mehlo wami bheka, ndlebe zami vuleka. Namhlanje nginemibuzo eminingi ezophenduleka kulezi zinto ebezihlale zikwenza uphile ngokuhlukumezeka. These anxieties, depression and insecurities ezihlale zikuzuma. Nangela umuntu uphendukela kuye umtshela phinda khulume khuluma. Phela wena uhlanye wawungeke ungishele just for ukuthi uvele ungihethe. Sengifisa ukwazi ke ukuthi konakalaphi lolu thando olungaka nethembiso owayifungayo khona kwaphelelaphi. Just for you to leave me like that without any explanation. Sengaphenduka inhlekisa mina la italadini. Angifuni ke ukuthi uphinde uqale phansi ungithande, kodwa ngifuna uphinde ukhulume khuluma. Engathi ngenkathi ufika empilweni yami wakwazi ufika ungithembisa uthando, wenza zonke lezithembiso zothando ezinhle, nami ngathatheka. Namanje ke khuluma, ngiyacela khuluma. It's late night mangithi ngiyabheka ngabo 3:30 eyintatha, and mina ngilalanga ngibhala le nkondlo ngiqamela usumanzi, inyembezi egeleza njengamanzi emadlebeni ami kuduma kwakho amazwi. Ungitshela usoze wangishiya, uyongithanda ebuhleni nasebubini, ubusuku nemini noma inini, enhliziyweni yami ungumnini. Wena wangenza ngayinikela kuwe, wangenza ngayibona impilo engcono ngaphandle kwakho, wangenza ngadela konke okwami, isikhathi sami, ubuntombi bami, isineke sami, ngisho uthando lwami. Kodwa uma ngathi ngiyakuzonda ngabe ngiqamba amanga, kodwa impendulo zona ngisayidinga. Ngicela ukhulume khuluma. Yela uthandweni kunzima ngoba laba abathanda ngeqiniso ibona abalimalayo. Sengize ngicabanga ukuthi kusho ukuthi umjolo into yabelungu, cause thina bamaphiwa intentions thina ezidlalwayo. Bangapha abafethu nodadewethu usuku nosuku othandweni abafayo, o tips bulawayo. Kodwa ke manithi ngalokhu uzidlala kwenu nizosiqeda uthando. Yey namanga, mina ngithandile ngathanda futhi ngisazothanda, ngethemba lokuthi ngiyoze ngimthole ongcono. Abantu la ngaphandle abafani wemnganami, okubuhlungu buningi ubuhlungu ongishiye nabo nembuzo engqondweni ukuthi where did I go wrong. Kunzima ngoba ngikhona ukumove on, ngoba lo sese ngimtholile kwanaye angilast, inhliziyo yami imanxeba nxeba ngaphakathi. Ngicela ubuyise isikhathi sami, ngicela ubuntombi bami, ngicela ubuyise isineke sami, ngicela uthando lwami. Yebo ukuthanda kwami ngime nawe la ungenathemba khona lempilo, kodwa namhlanje sewubona bangcono kunami. Hayi fede kushapu ngisazo recover, ngizomthola ozongithanda, kodwa mina nawe masiphinde sihlangana. Ngicela wazi ukuthi impendulo zona ngisayidinga. These are the tears of a broken woman, engimfice ekhala emgwaqeni. Mina nginguyapha the poet.